liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu ubhombela esitimela samampondo baba mkhulu phakathi ame. Ushembe njengoba wayehleli kuyo indawo yakwaNongoma phela wayengakhohliwe ukuthi kumele eqhubeke enze imisebenzi kaNkulunkulu nazo izinhlelo zohambo oluya entabeni enhlangakazi. Kodwa okwakumjabulisa kakhulu ukuthi wawusuwakhiwe umuzi wakhona lapha elinda, eseshiye nabantu ayebashumayezile, waphinde wabafundisa nayo imithandazo. Wathi uma eseyenzile imisebenzi yakhe ekuphakameni, mayethi uyabheka, hawu nayi le ngelosi yakwaZulu evilaphayo, eyagcina inyamalele phela lena kwelasentabazwe ezegcina etholwa ingelosi yasemampondweni. Isibuyile. Ilapho uShembe angachithanga khona isikhathi, wapakisha imithwalo yakhe wayilandela. Wahamba nayo njalo le ngelosi ephikelele khona kwaZulu. Le ngelosi kanti imphindisela khona futhi kwaNongoma. Nanguya nesulukesi lakhe lezimpahla uyonqamula esiqiwini sezilwane emfolozi, okwakulindelekile njengoba wayinqamula esiqiwini lapho kwakunezingwe ngamabhubesi. Kwakulindeleke ukuthi amenze ebe inyama yawo azoyidla. Kodwa okwamangaza, izilwane azizange zimenze lutho, kodwa kunalokho zazimguqela. Wanqamula njalo eholwa yiyo le ngelosi eyayisibonakala injengenyoni ijuba, waze wafika khona osuthu emzini wenduna uMpondo. Kodwa uShembe efika kule ndawo yasosuthu waqala ngako ukuyohlala eduzane nesonto lamasheshi elaliphethwe umfundisi uMpanzi. Ehlele ethule ethe du, waze wathumela abantu ukuthi ngiyacela ningiyele lapha emzini wenduna ukuba ningicelele ukungena khona. Induna uMpondo wavuma, wabe esethuma izingane ukuthi azilungiselele lesi sivakashi esinguShembe indawo lapho azolala khona, ngoba phela nalo ilanga laseliyozilahla kunina. Wathi uma sebeqedile ukuyilungisa kahle indawo lapho azolala khona, base beyambiza. Wahamba uShembe sebheke khona emzini wenduna, wafike wakhuleka esangweni. Lapho kwakukhona khona isalukazi esasiwumama wayo induna uMpondo, esasibhabhalele egcekeni. Lapho sabonakala khona sesisukuma sahlala ngezinqa, sababaza kakhulu sathi, hawu nangu umvelinqangi uphumaphi? Abaningi babetshelwa ukuthi siyadlala isalukazi. uShembe wahamba wangena endlini ababemlungisele yona. Kodwa isalukazi asizange siyeke ukukhuluma lamagama. Saphuma sangena kuyo imizwi engomakhelwane sithi, nangu umvelinqangi usefikile, wozani nizombona umvelinqangi emzini kaMpondo. Abantu babemangele kakhulu ngale nkulumo yalesi salukazi ukuthi phela umvelinqangi ngabe ufunani emhlabeni, ngoba leli gama phela babeligcina khona emsamu uma bekhuluma namadlozi abo, lapha besuke bekwanxusa khona ukuthi abacelele impilo ende nezinhlanhla kuye umvelinqangi, ngoba wona amadlozi kukholwa ukuthi asuke esondele kuye umvelinqangi embona. Isalukazi sasilokhu sime ngegama elilodwa sithi, usemzini kaMpondo, wozani. Abantu batheleka khona emzini kaMpondo bezobika zonke izinsizi zabo. Njengoba isizwe sakwaZulu sasesihluphekile kakhulu sisuka kuzo izimpi, kanti nesomiso sasithe bhe, izinkomo zifa. Abanye babethi, kodwa hawu mfundisi uhlezi kuphi? Sihluphekile kule ndawo yesomiso. Abefundisi bethu basesheshi sebekhuleka kuzo zonke izintaba namagquma nembango yalapha kwaNongoma,
kodwa sekuphele iminyaka eminingi imvula kasiyitholi. Kwamangaza uShembe lokho ukuthi isilo Solomon besingamtsheli ngani zonke lezi nkinga ezihaqe isizwe sakwaZulu. Wabe sethi uShembe, ngiyanizwa ukuthi nithini. Bizani bonke abantu besigodi bese nikhomba intaba enivame ukuthandazela kuyo imvula. Babe sebeyikhomba bude buduze intaba esendaweni ematshe emhlophe. Base bebiza bonke abantu besigodi kuba behlangane kule ntaba. Wabe seyaqala esiyathandaza. Wathi mayiqeda lapho wabe seyabaluleka ngokuthi njalo uma nifuna imvula anoboza kule ntaba. Kodwa wonke umuntu oyokhuphuka kule ntaba kuyomele aphathe imbali. Lezo mbali ngiyozibeka phezu kwaleli dwala wabe selikhomba khona lapha eduzane. Kodwa abanye abantu babenikina amakhanda phela bethi udlala ngathi lo mfundisi. Emva kwesikhathi eside kangaka imvula ingekho ingafika kanjani? Wabezwa uShembe laba babekhuluma kanjalo wabe sebatshela ukuthi lizona izulu. Ningakhathazeki, nina madoda amadala eningasakwazi ukugijima. Hambani masinyane niphikelele emakhaya. Lawo madoda amadala kwakungamadoda awamanqele. Alibela ukushaya kancane. Engayikholwa lento eshiwo yilo mfundisi. Khona manjalo kwavela ifu elincane entshonalanga. Lahamba liza ngakuyo le ntaba ilapho kwaqala khona amathonsi emvula layishaya izulu. Anetha amakhehla akawanqele ayisalibele kungabaza ehamba kancane. Engasakwazanga ukufika emakhaya. Lana kakhulu izulu lawisa namatshe. Kwaqala kwageleza nemifula. Ilapha baqala khona ukuxwaya abantu bathi kanti indoda enjani lena yenza izimanga ezinjena. Basala bemangele abantu kanjalo kodwa abanye noma ngabe wayebasizile ngemvula abakuthandanga lokhu ngoba wayengelona ibandla lamasheshi futhi lokhu akwenza kwahlambalaza inkolo yawo amasheshi ukuba ayehluleka ukuthandazela imvula kuNkulunkulu. Lelo qembu labantu elalisonta khona esheshi lahamba layobika udaba emaphoyiseni. Bamfaka icala lokuthi uthatha abazalwane bakwamanye amabandla. Lokho kwabonakala ngalo iphoyisa lalisuka enkantolo Kwanongoma elalizulazula kuso isigodi. Lihamba lithi lifuna isalukazi sasimemezela ngokuthi abantu bezobona umvelinqangi emzini kaMpondo. Lahamba iphoyisa laze lafika qathatha emzini wayo induna. Lathi ngifuna lo mfundisi othatha abazalwane bakwamanye amabandla. Yaphuma induna yalibuza iphoyisa ukuthi wenzeni. Lathi iphoyisa ngithunyelwe ukuba ngizombopha. Kodwa induna yaphendula iphoyisa ngokuthi awubuke onke lamaqhuma nembango namasimu akule ndawo ukuthi kukuhlaza kanjani. Lakubona lokho iphoyisa yabe isithi induna, izulu kade selumise isikhathi eside kule ndawo lingasani kodwa ngaye umfundisi uShembe uthandazile izulu lana njengoba ubona isomiso sesiphelile ngaye lo mfundisi. Ladikibala iphoyisa lahamba. Lehluleka kanjalo iphoyisa kumbopha uShembe kanye nalo ibandla lamasheshi elalimfake amacala. Igama lakhe uShembe liyaqhubeka nokwanda ngobutha kuyo indawo yakwaNongoma njengoba esegejwe inkantolo okwesibili kule ndawo yakwaNongoma. Njengoba wayesuka nakhona emampondweni imgeja futhi inkantolo asiphathi khona endaweni yaseThekwini nakhona kwamaphumulo lapho ayengena khona ephuma ezinkantolo. Eboshwa yibo abazalwane basezimishini bevikela inkolo eyayifike nabo abelungu bezimishini. Lokho babekwenziswa yibo buxoki nobumbuka nobugwala bokuzincengela kuwo phela amangisi ngoba ayesifakile isibhaxu kubo abantu abamnyama. Maqede abe sebavumisa le nkosi yabo. Liyaguqa lapho ikumkedlela umzukulu amafutha umkofu 20 nesoka phakade. Amen.